Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kuNkulunkulu, sohlala simbonga nje njalo ngoba hayi khona sikwazi ukungambongi. Asikwazi ukungamnika udumo. Funda abaseRoma 1 uzwe ukuthi abangambonganga njengoNkulunkulu kwenzakalani kubona. Abangazange nje bambonge. Ngakho-ke ngeke ngilenze lelo phutha lokungambongi uNkulunkulu wethu. Ngoba udumo lumfanele lungolwakhe izikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. Uyena-ke lo Nkulunkulu esimkhonzayo. Uyena lo Nkulunkulu engifisa sonke simkhonze. Ngoba uma simkhonza simazi akazuyenza lento ayenza ngoba seRoma chapter 1 mawuqala kuverse 21 uzogcina kuverse 32. Okuthe bemazi uNkulunkulu kodwa bamdumisanga, kabambonganga njengoNkulunkulu. Kodwa balutheke ezindleni kwabo, inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama. So angithandi ukulutheka. Kufanele ngimbonge uNkulunkulu. Yingakho sisenkonzweni yokubonga nokudumisa uNkulunkulu. Singakakhuleki, hayi bazalwane, abantu baphume ngathi bayasampula kulezi insuku. Hayi bayaphuma. Yebo, siyazi ukuthi akusibona abakithi abaphumayo. Kodwa ngiyaninxusa nje, ngiyanicela bazalwane. Ake umuntu azame ukuthi ngaphambi kokuba lethe umuntu ekhaya lezwi, amchazele, amthumelele ne-voice note echazayo ngendaba yekhaya lezwi. Noma ukumthumelele ney'nkonzo nje, ngiyacela. Ayazi ukuthi sengisebenzana nabantu abaphumayo. Waphela kufanele ngibamake, ngibanothe, ngiphinde ngitshele abantu ababalethile ukuthi usibanibani omfakile usephumile. Kuwumsebenzi ongazange uzowubone lowo. Udlula ngesikhathi umuntu umngenisa ekhaya lezwi. Ngakho-ke ngiyacela nje bazalwane ukuthi nizame ukuthi nikhulume umlethe umuntu ngoba senixoxile waneliseka. Yebo bazophuma. Ngibona kuphuma nabadala. Abadala-ke angikhathazeki kakhulu ngoba bahamba neve enyameni. Abadala ngikhathazeki kakhulu ngoba kusho ukuthi bahlulwa ukubekezelela le nkemba eyizwi esebenza everyday ekhaya lezwi. Hayi khona phela ngesikhohlisane kuyashisa ekhaya lezwi. Hayi kuyashisa bangcwele. Kushisa ngempela futhi umuntu ongaqondi ukuthi ufunani wenzani ngeke ahlale. Ingakho-ke ngithi anisuvele umfake umuntu. Ngoba phela uNkulunkulu ukufihlile kithi, asikwazi ukubona umuntu ongadalelwanga izulu. Hayi asikwazi ukubona. Bazohamba ngiyavuma, ngeke futhi bahlale. Kodwa indlela sebehamba ngayo iyathusa. Yenza ngimbukisise umuntu olethe lowo muntu ukuthi hawu. Uthi wazile ukuthi ubeletha abantu. Ngoba noma ubuletha umuntu ongakholwa, xoxa naye umchazele. Ngoba kahle kahle ikhaya lezwi indawo yabazalwane ukuze bakhule kumoya. Kodwa sibavaleli nabangasindisiwe. Kodwa xoxa phela, angazithola umuntu ekubhukuda nje sibeni angasazi. Abesethi ngcono ngiphuma ngizwa mina ukuthi kuthiwani la. Ayike ngiyethemba sekuzwakele kodwa kuyathusa indlela abaphuma ngayo. Futhi kuphuma laba okungakapheli ngisho 7 days bengenile. Yikho ngithi umunwe uvela ukhombe wena umlethile. Kungakapheli ngisho 7 days ibona abaphuma kakhulu. Asidluleke. Siye enkonzweni yethu abaseThesalonika bokuqala chapter 5. Siqala ukufunda kuverse 16 siye kuverse 23. Ngizofunda bese ngiyakhuleka. Thokozani njalo, khulekani ningaphezi, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. Ningamcimi umoya,
ningakudeleli ukuprofetha. Vivinyani konke nibambisise okuhle. Dedani kukho konke okubonakala kukubi. Deda kukho konke okubonakala kukumbi. Ngiyacela ke siguqe sikhuleke. Baba wethu osezulwini, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga Nkosi. Sibonga uthando sithande ngalo. Siyabonga uNkulunkulu onomusa. Kulo mzuzu ngithanda ukukhumbula abasemkhosini njengamanje ukuba Nkosi ubabiyele, ubagcine, ubalondoloze, uphendule imikhuleko yabo. Baqinise kule mkhosi yabo. Bangalahlekelwa ithemba. Bangafani no-Esawu walahlekelwa ifa lobuzibulo ngenxa yepleti lokudla. Siyababona bekhathala beshiyeka umkhosi phakathi ngenxa yokudla. Esingazi ukuthi ukudla kwabulala, ukungadli kwabulala bani. Basize uNkulunkulu wami, ngiyacela. Yiba kanye nathi-ke kule nkonzo, ukhulume uzambule, ubonakalise amandla akho. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Philisa Nkosi abagulayo. Ngithuma inkemba yezwi likaNkulunkulu njengokweHubo 107:20. Bayaphiliswa. Sebenza-ke Nkosi ngendlela emangalisayo. Kukho konke sithi udumo lungolwakho, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiphinde futhi uJesu Kristu uyinkosi. Izolo besikhuluma-ke nge-uniform yabantwana bakaNkulunkulu. Sikhulume kabanzi ngayo. Besikade-ke silaphaya kwisambulo. Besikwisambulo chapter 3 sagcina sibheka uverse 4 uthi, kepha-ke unamagama ayingcosane sadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethwe kumhlophe ngokuba bafanele. Abangangcolisanga. Kusho ukuthi ngamanye amagama kukhulunywa nabantu abangakholwa la. Ngoba abantu abangakholwa banayo le ngubo. Sibhekile icilongo levangeli, iculo 199 lithi nengubo sinikiwe ivele enkosini. Okungukuthi bake bakholwa laba bazalwane. Kodwa kwase kufika la beyingcolisa khona ingubo. Injani yakhe ingubo mntakababa? Ise-clean nje. Injani yakhe ingubo? Ayingcolanga. Ngoba phela kufuneka abantu abangangcolisanga ingubo yabo. Isambulo 16 uverse 15. Uthi bheka ngiyeza njengesela, ubusisiwe olindayo. Alonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambaze baze balibone ihlazo. Ingubo iyalondwa. Ingubo uyigcina imhlophe. Ngoba uma ingasemhlophe usuke usuhambaze. Kuthi angithi le ngubo uma imhlophe iyaphambana nengubo zasemhlabeni. Isikhathi esiningi ingubo yasemhlabeni emhlophe iyi-see-through. Ubona yonke into engale. Kodwa manje kanti kuyaphambana nokwasezulwini. Kuthiwa ezulwini ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba ngabi ngohambazi. Kusho ukuthi ngesikhathi imhlophe ingubo usuke ungahambize ngokukamoya, usuke uvikelekile. Kusho ukuthi ufana nalo muntu okuthiwa ugqoka ipitikoti, awukwazi ukubona umzimba wakhe ngale. Kodwa ngesikhathi singcolile usuke usufana nohambaze. Ukungcola kwengubo kusho ukubonakala komzimba wakho, kusho ubunqunu bakho ngoba isingcolile. Bekuyokusiza-ke mntakababa ukuthi uyiwashe egazini likaJesu. And ukuwashwa kwale ngubo kuyamangalisa. You don't have to take it out ukuze uyiwashe, cha. Uyiwasha isemzimbeni, iwasheke bese ufihleka ihlazo ungahambi enqunu. Abayeke abazalwane ukuhamba nezingubo ezingcolile ngoba bahamba nqunu phambi kaNkulunkulu. Yenza sure ukuthi ingubo yakho iclean, ingubo yakho iwashiwe ngegazi likaJesu, ingubo yakho isesimweni
esifanelekile esimweni esilindelekile. Babusisiwe abalindayo balonde izingubo zabo ukuba bangabi ngabahambaze baze balibone ihlazo labo. Uma ingubo ingcolile sibona amahlazo. Uma ingubo ingcolile sibona izinto okungafanele siyibone. Kodwa uma ingubo iclean, usuke wembethe, uhlomile, uphelele, akho hlazo elibonakalayo. Uthi-ke uverse 4 Isambulo 3, kepha-ke unamagama ayingcosana esadesi alabo abangangcolisanga izingubo zabo. Bayakuhamba nami bembethe okumhlophe ngokuba bafanele. Uyobe ufanele uhamba noJesu, uyobe umbethe ingubo emhlophe. Asilonde ingubo zethu-ke. Asidlule siyobheka uverse 5. Uthi uverse 5 kulo lesahluko chapter 3 wesambulo, onqobayo uyokwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe, negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila, negama lakhe ngiyakulivuma phambi kaBaba naphambi kwezingelosi zakhe. Ungathi kobe kwenziwa i-roll call ezulwini uma ulalela leli vesi. Uma ethi igama lakho uyolivuma, kusho ukuthi khona abantu abathi uma bebizwa bathi present angalivumi igama lakho. Kodwa khona abathi uma bebizwa bethi present alivume uJesu. Uyazi alivume phambi kaBaba. Ngakho-ke sidinga ukunqoba. Onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe. Negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila. Negama lakhe ngiyakulivuma phambi kaBaba naphambi kwey'ngelosi zakhe. Bangcwele, asihambeni noJesu. Bangcwele, masingasuki kuye. Ingubo emhlophe itholakala kuyena. Ihlanzwa ngegazi. Ingubo emhlophe itholakala kuJesu. Ukunqoba kutholakala kuye. Sidinga ukunqoba ngoba uma sifika ekhaya ezulwini siyobuzwa. Lubuze elinye lamalunga, laba bembethe ingubo ezimhlophe bangobani, bavelaphi? Hayi bakithi ngoba sozigqoka ngoba sinqobile, hayi sinqotshiwe. Laba bambethe ingubo ezimhlophe bangobani, bavelaphi na? Uthi umpostoli uJohane, Nkosi yami, nguwe owaziyo. Seliyaphendula ilunga kulawo 24 lithi laba yibo abaphuma usizini olukhulu. Bangcwele usizi into okumele singene ngayo ezulwini. Usizi, don't izenzo 22 verse 14. Usizi iyona nto leyo okufanele singene ngayo ezulwini. Into yokuqala esi-identifywa ngayo. Laba yibo abaphuma usizini olukhulu. Basebenzani kulolu sizi? Bahlanza izingubo zabo, bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Igazi lewundlu kuphela elizokwenza ingubo zibe mhlophe. Kodwa khona sobe siphuma usizini. Hhayi usizi nje, kodwa olukhulu, olukhulu. Ngisho uPhawuli baqinisa abafundi uma befika e-Antiochiya lapha kwizenzo chapter 14 verse 22. Baqinisa imiphefumulo yabafundi bebaluleka ukuba beme ekukholweni bethi simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Bangcwele, sizongena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko eziningi. Yikho-ke masichazwa, indlela esiyochazwa ngayo, yibo abaphuma osizini olukhulu, bahlanza izingubo zabo bazenza zabamhlophe egazini lewundlu. Indlela esiyochazwa ngayo leyo. Indlela esiyongena ngayo. Sho njalo izenzo 14 verse 22. Imiphefumulo yabafundi mayiqiniswa, kuthiwa simele ukungena embusweni kaNkulunkulu ngezinhlupheko.
isikhathi simbi siyaphazamisa. Ngiyacela siguqe sikhuleke bangcwele. Baba, egameni elihle likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho ngokuzwa ukuthi wena usinikezile leyo ngubo. Leyo ngubo ivela kuwe, okwethu kuyilonda siyiwashe egazini lewundlu. Kwangathi kungaba yilona loyo angaphikelela ukuhamba ngobungcwele. Sizivume izono, sizishiye, singalingisi nje ehlanza umhlanzi ibuyele kuwona, singalingisi ingulube egezwe igezwe eqeda ibuyele odakeni. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. Siza-ke lona loyo Nkosi osentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Usize ilona loyo Nkosi osekhaya lezwi. Usize ilona loyo ozoyithola le nkonzo engekho kulezi ndawo. Ngiyacela Nkosi umbusise, umqinise, akhohlwe okungasemva zelulele kokungaphambili. Sicela ngegama elinamandla leNkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Baba uNsibanda ovalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi.